mina ngithunywe ukuzothandaza. Uthiwe ke uma ngabe kuyiwa kwi-festive abantu bangena engozini zeimoto. Wayesethi ke umvangeli uShiba uyacela ukuba ngizoma la e-workshop ngizothandaza nabangcwele. Ngizele lokhu ukuzothandaza. Haleluya. Kodwa ngicela ukuthandaza ngalamazwi uMshumayeli chapter number 10 verse number 4. Uma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho, ngokuba ukubekezela kuvimba izono ezinkulu. Cela sithandaze ngalamazwi umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi indawo yakho. Ngicela ungibukele oseduze kwakho ngaka right umtshela ukuthi uzokuvukela umoya ngefestive. No ngicela ungizamele ongaka left ngathi ucasukile lo ngapha umtshela ukuthi kule festive esiya kuyo kunomoya ozokuvukela. Ngicela ungibukele ongemva kwakho umtshela ukuthi kule festive esiya kuyo mtshela ukuthi siya ku December. Uzokuvukela umoya wombusi. Phela ngoDecember ifestive, ngoDecember isikhathi sombusi lavuka ngaso avukela abantwana bakaNkulunkulu. Ngithanda ke ukuthi usengenile uJesu. Manje ke leli verse likhuluma nabantu asebengeniwe. Lithuma umoya wombusi ukuvukela ungayishiyi. Alisho ukuthi ubothandaza ezulwini bakusiza ungayishiyi. Lithi kodwa wena nquma, make a decision, make a choice. Angeke ngiyishiye indawo yami. Bafowethu ngoDecember isizini la khona umbusi wobumnyama evukela khona abantwana bakaNkulunkulu. Phela ngoDecember ngisho uAnjumayima uphathi phalphele iphuzu iziphuzwa ikokorosho endlini. Umntwana kaNkulunkulu okade ethomoya okade ekhwekhwa la umbone sebamba iphalphele ngoba umoya wombusi uyavuka. Umoya wombusi uvuka ngoDecember. Mhlamba ngisho into ezimbili ezenzeka kule season esongena kuyona. Shibe uthe kuba nezingozi zemgwaqo sizothandazela zona. Kodwa mina ngithi kuneyingozi zakamoya zenzeka ngefestive season. Ngefestive kuba khona izingozi zakamoya. Into yokuqala ngefestive njoba singena kule season ke isizini mntakwethu uSathana azokulinda uyoqeda ukuchwechwa enkonzweni bese kuvalela endlini bese yakubuza ukuthi ontanga yakho babonileni ukuthi sebe drive imoto wena unayo. Akuvalela endlini akubuza ukuthi ubonileni ku2025 ukuthi wena ngoJanuary wawufastile kodwa ngicela ukubuza ukuthi utholeni njengoba kuDecember. Kule season yokuvakashelwa umoya wombusi. Ngicela ungibukele oseduze kwakho uthi uma ukuvukela umoya wombusi ungayishiyi. Yabona ke mina ngizokutshela ireality ezokwenzeka. Kulo December uzovalelwa uSathane akubuza ukuthi njengoba bewufaithful ukuya kuzo zonke inkonzo ngicela ukubuza ukuthi DP yahlangana kule festive season. Ngicela ukukutshela iqiniso umoya wombuso uzokuvukela uzokuhlalela endlini uwedwa uzothi uyalala ubuthongo obungafiki. uSathane ekubuza ethi ngo2024 wawuthe uzokwenza ukuthi u2025 uphelile awunakho. In fact athi ngintshela abantu abamiqiniso ngefestive uSathane uzobe kubuza
ukuthi usuhamba imishado emingaki yabantu abaphakanyisiwe esontweni kodwa wena namanje usakhaliswa umfana. Umoya wombusi ukuvukela ayishiya indawo yakho. Abanye baye emakhaya uzobe uvalile eflatini uye ekhaya, uzothi ungena egcekeni usathana akukhombisa urondo wayo, akukhombisa ifletho ongaqedanga ukulakha, bese ethi uyisahluleki. Uma indodana yomuntu inikhulula ningabakhululiwe impela. Abanye kulo December uzokukhumbuza ukuthi laba bantu ababiza ngobrother no sister akubona bakini ngoba wena unawo umndeni, abasesontweni wena unawo umndeni. Usathana uzokukhumbuza ukuthi wena waphiwa uyihlo, wena uyihla umazi. Kule festive kuba neingozi kwelika moya. Umoya wombusi ukuvukela. Sathana ukwenza ube lonely ntombazane yami, ukwenza ube lonely. Usathane ungene ku Facebook, uphuma uyongena ku Mixit usakhonani, uphuma uyongena ku Twitter, uphuma uyochecka ama status akekho okucheckayo. Sathana ukwenza ube lonely. Nomfana wayesenda please call ngiyakuthanda angabe satholakala. Umoya wombusi ukuvukela. Ayishiyi indawo yakho. So ke le season esingena kuyo iyo ke lento eyenza umzalwana adako utshwala. Akukona ukuthi uhlulwa izono dokotela umdletshe, akukona ukuthi akasakwazi ukukholwa. Into emenza umzalwana adako utshwala ukuthi umoya wombusi uvusa amaminithe engqondweni yakhe. Sathana uzokukhumbuza kulo December ukuthi bonke abangangawe basemzini yabo. Nala ikhaya uzolala edining room uzolinda siqede bese kususwa itafula la eMlazi ngoba edining room yona kuphela indawo ongalala kuyo. Moya wombusi uyavuka ngefestive, kuba neingozi zikamoya. Ilesi sikhathi bafundisi la khona intombazana ikhulelwa ngayi ngoba iqedelwa isimilo, kodwa umoya wombusi. Ngani abantu iphathe kahle eThekwini, iphindele ekhaya kaNongoma kubafana belusa abangagezi ngisho izandla, iyomithiswa umfana ongagezi ngisho izandla, ibahlulile bonke resi, yabahlula bonke university, kanti kuvuka umoya wombusi. Awumubi wena nedi izinto ikwehlela ngoDisemba ngoba kusuke kuvuka umoya wombusi. Kodwa ngicela ukuqaphelisa sivika ingozi. Ngicela ungithinta sejojana operation vika ingozi. Vika ingozi, vika ingozi. Vika ingozi. Phela ingakho ngefestive shibe wonke umuntu unemali, ngisho sebenze emayini uba nemali ngoba bonke usathane wenza ukuthi ipackage yebonus bayithole makuzoba ifestive. Ukuze nalo hola kancane phakathi nonyaka abe nemali eningi uma kuyifestive ukuze kwenzeke ingozi. Bangizwanga waqoma mntanami ungaqondile uqoma uqomiso ukuthi umuntu uphethe imali kanti njalo ngenyanga kabi nayo, ube nayo nje ngoba uDisemba. Umoya wombusi ukuvukela. Ungayishiyi indawo yakho, ayishiyi indawo yakho. Njengoba uye ekhaya nje ungayi kuyobapruvela ukuthi wena uhlala eThekwini ngoba lento yakho i-Ice-Tropez ikuhlulile res, kodwa manje usuyoyigcisha emakhaya ngoba uyobapruvela ukuthi wena usuka eThekwini. Akuwena umoya wombusi. Into yokugcina ezokwenzeka ngoba siya kwi-festive bafowethu okholwayo nongakholwa, Sathane uvakasha ngalento ethi zibulale.
uvakasha ngalento ethi zibulala uchaza ukuthi ke ama break awekho emotweni noma imoto noma ungahamba ngo20 ngoba ama break awekho uzofa usathane ke ufika nento ethi zibulale. This is a season ye suicide spirit, isizini la khona umoya wokuyibulawa uchithiwe. Ngicela ukukutshela unayo depression, anxiety, I feel like seeing a therapist, you know, it's too much, my parents don't understand. Ayona into yesingisi lena, umoya wombusi, moya wombusi. Kinga when we ngena ngesingisi lento, I think my parents don't understand, it's too much. I feel like, you know, you've got to understand when I need my space. You don't need your space. Outding is space. Umoya. Sangcela ke sithandaze. Yanqwashisa bantwana bakaNkuluNkulu. Umoya wombusi ukuvukela kulo December. Usethi ke ungayishiyi indawo yakho. Umbusi uthi uyayazi yini indawo yakho ngoba kulula ukushiya into ongayazi. Uyayazi yini usuqeda ukuchwechwa, uyayazi yini indawo yakho. Thike iBhayibheli uma navuswa kanye noKristu funano kwaphezulu la kuphila kwenu uyayazi indawo yakho kufihliwe kanye noKristu. That's my place. Phila kwami kufihliwe noKristu. Uma ubambele yonto ke wangasuka endaweni bese ethi ke ukubekezela kuvimba izono eziningi. Awubophe iphondo nje ngalo December. Awubophe nje iphondo. Awubophe iphondo musuphoqa indlela engekho. Musuphoqa indlela engekho. Musukuyiphoqa indlela ingekho. Musuphoqa ukuye holidini imali ingekho. Bekezela uvimba izono eziningi. Funa ke sakhi generation kulo mthandazo ngoJanuary engeke iye kaCapitec ngoDecember kadine imali. Awu ngiyabonga uphoqelani awungibuzelo sedotshana uphoqelani. Lalela uma wena iweave ungenayo imali yayo unjani uphoqelani ukubekezela kuvimba inqwaba yezono. Musukuphoqa ungena emajiteni ngomsangano. Hawu sungazudla imali yokuregister ngoJanuary ngoba uyaphoqa ngoDecember awufundi ukurelaxa. Bophe iphondo mntanami angazi noma kusashiwo lokho. Ekela ukuphoqa. Inkinga yakho uphoqa izinto ongakafiki kuzo. Musuphoqa. Uma ungakabi nemali yokwenza u7 colors akusho ukuthi uChristmas ngeke ugubheke. Musuphoqa. Ngicela ukuthandaza siphakamise izandla zethu. Siphakamise izandla zethu. Bekezela kuvimba inqwaba yezono. Sesiyathandaza ke uNkulunkulu wethu. Sesikuzwile isexwayiso esivika ingozi zikamoya. Umoya wombusi usivukela ngeke sishiye indawo yethu. Siyabonga ke uNkulunkulu ukuthi usinikeza amandla okubekezela. Father, I begin to stand esikhaleni nebandla lakho. Sinqaba ke manje ingozi zemgwaqo. Siyayichitha ngegama lika Jesu. We sprinkle the blood of Jesus. Kule festive season ama statistics azodropa abantu abafe engozini. We speak in one accord
In unity we stand. Lithi izwi lakho abantu bami ababizwa ngegama lami bezithoba befuna ubuso bami ngiyakuzwa ngisezulwini ngiphilise izwe labo baba philisa iKwaZulu Natal philisa iSouth Africa. We come against every accident, every weapon that has been formed against us. In the name of Jesus, it shall not prosper. I decree and I declare every accident shall not prosper. We are covered by the blood of Jesus. We are protected by the blood of Jesus. I sprinkle the blood. Go N2, I sprinkle the blood. Go N3, I sprinkle the blood. Go M4, blood of Jesus. Kalimaya, siyanqaba nabathandiweyo bethu, siyanqaba nehlobo zethu, siyanqaba nemndeni yethu. Gazi likaJesu, protect us for the blood of Jesus. Speak better things than the blood of Abel. For the blood of Jesus has power and shall never lose its power. Siyalifafaza KwaZulu Natal igazi likaJesu. Siyaphula imigoqo ebekwe isitha ngegama likaJesu. Dunyiswa abatshazwa uNkulunkulu wethu. Fanelwe udumo lonke, fanelwe ukhosi lonke.